Sanibonani wey'ngane zakwethu ngibingelele bafowethu. Bafowethu, ngicabanga ukuthi abaningi sebethe ukuhlangabezana nale ndaba lezi zalo mjida lo abathi uJason Clifford olaphaya kuMarumo Gallants. Kuthiwa i-Chiefs ayiloze ifundisa kwembuzi yomsebenzi bafana. Kuthiwa uyayifuna, kuthiwa uyayifuna impela ikhosi. Cha, umfana omdala lona masingakhuluma nje iqiniso elingathethi imanga bafowethu. Uyi-striker noma nje ngithi uyi-winger ngoba ngicabanga ukuthi wadlala oyi-two leyo position, uyi-winger ne-striker. Uwumfana nje omuhle yabo, omuhle engicabanga ukuthi umfana uzokukorela igoli ongeke ucabanga ukuthi uzolikora yabo. Umfana nje omuhle kakhulu onyaweni yabo. Mawungakhumbula kunegoli alishaya sidlala naye eMarumo siyi-Kaizer Chiefs. Ngicabanga ukuthi igoli yakhona yayizi-1-1 angisazi noma sadliwa ngisayikhumbula leyo game. Mara nje igoli lakhona eyi kwakuyingcwenga yegoli, kwakuyingcwenga yegoli bafana. Lapho sabona khona uPeterson ehamba eqeda emoyeni, emshaya ngekhefu yabo. So nje wabuya wazoshaya elinye igoli kwakudlala i-Sundowns yabo. Igoli futhi elihle nakhona, ushaya nje amagoli ongeke ulicabange mani yabo ukuthi igoli bese ligaxa phakathi umfana omncane. Hhayi le nsizwa-ke lena kuthiwa-ke i-Chiefs iyayifuna bafowethu, iyayifuna i-Kaizer Chiefs and ekuyifuneni kwayo kubukeka ngathi izoyithola, kubukeka ngathi izoyithola ngoba ayikho i-team ekukhomba ngathi ibangisana nayo kuye lo mjida. Ngathi kuseyibo nje kuphela abatshengisa ukuthi bayamfuna. Engicabanga ukuthi-ke njengoba i-Chiefs izobe inamagemu amaningi kule sizini, engicabanga ukuthi umfana engaba nawo umthelela ngoba o-Du-Plessis kuhlongoza ukuthi kungenzeka beyishiye iy'mpufana. Kuthiwa ingenzeka singazi-ke noma kugcina sizoba ziyiqiniso kangakanani lezo ndaba, kodwa nje o-Du-Plessis kungenzeka. Engicabanga ukuthi noMayo ngoba nazi uMayo bekuyilone yayine-option to purchase kodwa angiboni i-Kaizer Chiefs imthenge ngoba ube ne-poor season. So nje eish umfana engimbona ukuthi-ke engayivala izokhala nguye lo noma uMabaso. Singazi-ke ukuthi i-Kaizer Chiefs icabangani ngalolu daba. Kodwa nje cha lezi iy'ndaba nje ey'sematheni impela engicabanga ukuthi mawumlandeli wekhosi uyazazi, akusiwo amampunge ukuthi iyamfuna yabo. Naye-ke uMabaso ukwi-list impela uMabaso, kodwa nje o-high demand bathi nguye lo mjida lo, nguye lo mjida lo. Sithi-ke khosi mlandeni umfana, mlandeni nize emagcekeni ase-Naturena sibone ukuthi usiphatheleni ngoba siyayifuna ikhaphu eyi-one next season. Akugeji, akugeji y'ngane zakwethu. Ngibonge.